Sanibonani. Njani? Ngihamba ngedwa ngoba ngibonile ukuthi mangiphatha unkosikazi uzongihlupha. Kanti ngifuna ukukhetha namhlanje. Bhuti wami lona uSipho Mseleku ngihamba naye. Uganiwe ko unkosikazi oyedwa, ngicela nimzame. Ubahubhe neqembu lakhe sithe namhlanje asize sizomeseka njengoba ethule i-album. Kuney'ngoma ey'mbili kodwa ey'ndala, bahubhe, ngicela ungiculele zona, ngazi noma uzokwazi. Ayikho ngeke idlalwe uma usushilo. Okay, so ngiyanithanda kakhulu. Njengoba ngize lana nje ngize kunina, kodwa yazi into eyodwa engifuna ukunitshela yona yinye njena, eyokuthi ningawasusa amehlo kulento eniyiphokophelele, ngoba manje meke wasusa amehlo walalela izinkulumo zabantu uzodideka. So ungawasusa amehlo. Okwesibili, bahubhe, ukuthi umuntu uphila la aphinde aphile kulowa mhlaba esingawazi. So umuntu ubalulekile, ingakho kuthiwa amagugu alelizwe ayosala emathuneni. Zonke lezi zinto esinazo ziyosala, kodwa thina siyobafica abanye phambili. Niyamazi ugogo wami uFlo. Hayi, ngiyajabula kakhulu, bahubhe. Ngikufisela impumelelo, engathi singawuthenga lo mculo wakho ugiye. Bakuthanda kakhulu abantu, yazi, and bakuthandiswa ilento oyiyona. Ngiyacela nami ukuthi ke ungiphe leskipa khona ngizosigqoka. Ngithi mangishutha lapha ngishuthe ngigqoke iskipa sakho. Ngizomthola number 6, unumber 6 angahambi engezanga kumina. Uma ngabe ngihambile seniyohlupha ubahubhe. Ngiyabonga kakhulu ke, qhubeka bahubhe.